Uyangithanda, uJesu uyangithanda, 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 ngoba uJesu uyangithanda, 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 ngoba uJesu uyangithanda, bhekele, uyangithanda, bhekele, uyangithanda, bhekele, uyangithanda, ngoba uJesu uyangithanda, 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 ngoba uJesu uyangithanda. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. AbaseRoma 10 verse 9. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, futhi ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, futhi ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa, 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 uyakusindiswa. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami Amahle okaXulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Joshua chapter 1 verse 8. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, kepha uzindla ngayo imini nobusuku, ukuba uqaphele ukwenza onke amazwi alo mthetho. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ngu-Amanda Mwakaxulu. UDeuteronomy chapter 32 verse uDeuteronomy chapter 32 verse 46. Wathi kubo, bekani inhliziyo yenu kuwo onke amazwi engiwafakazela kini namuhla, eniyakuyala ngawo abantwana benu ukuba baqaphele ukuwenza onke amazwi alo mthetho. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguSibonga konke Xulu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. First Petro 1 chapter 1 verse 15. Kodwa njengoba nibizileyo engcwele, nani ibani ngcwele kuhambeni konke. Verse 16. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba nami ngingcwele. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Le ncwadi yomthetho mayingasuki kuwe, yohlala uzindla ngayo imihla namalanga. Le ncwadi yomthetho mayingasuki kuwe, bohlala uzindla ngayo imihla ngamalanga, ngoba ingukuphila, ngoba amazwi kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi.